kwathi ngelinye ilanga nje ngingazelele. Hayi, kwangiqhamuka ubaba womama okhonza la ekhaya. Wathi lo baba ufuna ubaba wakwami. Awu, lo baba uyajuluka ngisho ebusweni, uma emnyango. Angithi ngena baba ngaphakathi, hayi ubaba akafuni kwangena. Akanamusa ubaba. Hayi, ngimcela ubaba ngithi hayibo baba nakhu ubaba ubani ekudinga. Hayi, ubaba lo ngaphandle akasalindi kwababa ukuthi aqhamuke akhulume. Akhulume kahle. Ubaba useyabhavula umuluka. Uthi uyakholiswa, uthi uyakholwa. Wena ulala nomfazi wami. Hayibo. Umfazi wami ukhulelwe namhlanje, ukhulelwe nganyaka. Hayibo. Sanibingelela bonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni nihleli noLungstar. Namhlanje sivashela udadewethu othi-ke nami ngicela ukuzoshare sami story ukuthi owami umshado wahamba kanjani ngize ngiyithola ngihlele kulo sofa seBlack Life. Sawubona. Yebo. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Cela ubingelela ababukeli emakhaya uzishiya igama nokuthi wakuphi. Ngiyabingelela kubaleleli emakhaya. Igama lami nguNonhlanhla wakwaNdlovu. WakwaNdlovu. Yebo. Uqhamuka kuphi nendawo? KwaMakhotha sis. KwaMakhotha. Yebo. Okay. So uNonhlanhla ke ukuxoxa ngoNonhlanhla esakhula eyintombazanyana. Umshado wocabanga nje ngawo. Obvious sis, wonke umuntu wesifazane. Angasho ukuthi obvious. Ukuthi into esithandayo nje. Ngikhuluma ngoNonhlanhla ungathi obvious. Ngiyawuthanda umshado nje. Kusukela nje ngimncane. Yeah. So wawuyibona ushadile? Ngiyibona impela nje ngishadile. Yeah, ngoba nathi bekade sikhula ngaphansi komshado onothando. Abazali bethu nje bebethandana kahle kakhulu kabi. So obviously uzofuna na umshado. Ngizofuna impela. So manje ke umyeni ke nihlangana naphi naye? Hayi umyeni ngithi nje ngisayithofonyela nje edolobheni. Yithi ngiyocosha izinto ezimbalwa. Ngithunyiwe nami isalukazi. Hayi yaqhamuka lensizwa. Ngase mangiphakamisa amehlo nayo kanti iyangibuka. Amehlo ahlangana amehlo. Hayi ngahluleka ngisho ukuyibamba vele ngasimayila ngabheka phansi. Hawu wavesana wayini? Ngavele nje. Wavesana wayiletha ngempela wena sekubona uhleka. Yavele nje yangishaya nje ngiyangazi. Hayi. So moving forward ke nanzana exchange inamba kwenzakalani? Yes of course usubhuti wangibingelela kahle. Wangibuza ke ukuthi ngubani wakabani kanjalo nje kwakuhle. So kwakuthi senza i-date elandelayo ke kwakuthi nje. So i-date elandelayo yikuphela ekuqala ukubona estradini ubhizi thunyiwe nawe. Date elandelayo wakhiphelaphi? Kuukuthi nje phela and sisazobonana sixoxe. Kwaphela okwamanje ngithunywe abazali. Yabo. Yeah. So eyesibili ukuthi nje sibonane kahle sixoxe ezethu zothando. Hayi kwenze kuhamba kahle nayaphi? Hayi akuyona indawo etheni ngazi ukuthi sithi sayihamba nje. Sahamba nje endaweni ekhona la eDrobheni. La kupholwa khona, la kudliwa khona so wakuphathisa kweqanda? Wangiphathisa kweqanda ubhuti wabani. Wabona ukuthi ngeke? Ngiyabona ukuthi no. Lento engangiyibona first day hayi kwakuyi. Hayi. Okay ke sefika nini ukuthi nipropose ke manje sithi ngeke mama ngicela abantu uzongifudumezela ikhaya? Insizwa le kwakuyasembombolo. Hayi isho ukuthi hayi ke iyathanda ukuthi ngokuhlangana nabazali bayo bangibone. Hayi kwawuthi konke kuhamba kahle nje bangijabulela nakhona. Hayi kwawuthi ke kwenziwa ke kwakuthi uyabatshela phela abazali ukuthi hayi ma engathi ngiyaganwa manje. Hayi kwakuthi ke siyavumela phezulu isalukazi sajabula impela. Uyanda umuzi. Yebo. So manje mawufika wona nawe ekhaya uzoxoxa ukuthi hayibo
Akuvulani isibaya sikababa nazi iy'nkomo. Sakekiza kahle kakhulu sajabula shem. Hhayi kwakuthi amalungiselelo ahamba kahle-ke. Kwawukuthi nje kwenziwa ne-date. Hhayi konke kwahamba kahle nje impela. Kwashesha nje. Kwashesha. Hhayi kwakuyikindi impela sisi. Yebo hhayi. Okay, so umshado-ke nashada isintu noma nashada i-white wedding? Hhayi sashada i-white wedding. How was it? Kwakunjani? Wawusuku olunjani? Kwalwalu ukuthi nje ngangingakholwa nokuthi iyenzeka la into. Kwayini i-colour of the day wakho? Hayi kwakuyinsizwa plus kwakuyinsizwa. Uthini i-colour of the day wakho? Kwaku-gold and black. Gold and black? Yeah. Ukhethe uba? Obvious kwakuyimina. So wakuyeka nje ukuthi-ke na it's your day. Ngibe nje umama. Konke nje lokho nje kwakungichama. So manje-ke yini-ke eyakuchaza emshadweni wakho wabuka ukuthi wow, yabo ngikhethe kahle? Ngangithanda nje ukuthi ubaba lo uyakholwa. Into nje engayithanda kakhulu ngoba nami ngibe sikhulile ngaphansi kwesisekelo senkonzo ekhaya. So manje emshadweni wawuphethwe inkonzo yenu? Yebo. Okay, but naningasonto ey'nkonzweni ey'fanayo kwakuyinkonzo kaba? Hhayi kwakuyekababa phela. Kwakuyekababa? Kufana nje wazi nje ukuthi uma ugana ikakhulukazi umuntu mesanabazali uyaye aqikelela ukuthi umakoti ufike uqhubeka lapho enkonzweni yasekhaya. Plus ubaba kwakuwumuntu omkhulu. Kwakuwumuntu omkhulu kakhulu impela ngoba ubaba wayesiza yabo uma unenkinga akwazi ukuthi akunike mhlawumbe uma unenkinga nje nanoma iyani kodwa kuvele nje kuthiwa nje akubonene nangu ubaba umfundisi. Ubaba umfundisi akwazi ukuthi abhekane nalowo nkinga. Uma uthiwa ekusiza unenkinga wayekusiza like amakhambi? Konke lokho wayekuphatha kodwa ekholwa. So nile nkonzo le ehlanganise kokubili? Yebo. Inkonzo yethu nje yayikhululekile nje uyabona nje inkonzo ukwazi ukuthi uyakwazi wasithola isiwasho, uyakwazi ukuthi uthole namakhathakhatha noma owadinga sisi. Okay. So now usuphelile-ke phela umshado, honeymoon phase over, ususemzini wakho, kunjani emzini wakho? Hhayi angifuni nje uqamba amanga, kwakukuhle nje. Nebandla ngoba phela ubaba wayesontisa ubaba. So inkonzo yayibuye ibe khona lapha ekhaya? Yeah. Okay. Wayesontisa nje ubaba. Kuwubaba nje owaziwayo nje ukuthi nje uyasontisa futhi uyasiza kakhulu. Okay. So ngiyabona ukuthi shuthi wawushade umuntu owumfundisi oqotho owaziyo ukuthi-ke na ufunani empilweni and usekuthathilwa umama wasekhaya. Yebo. Manje sihlaleleni kule couch le. Usubuyiswa yini emendweni kwenzakalani? Uyiqale nje ekuqaleni. Sisi lolu daba lolo ngamangala kakhulu. Ngoba kwakumnandi nje mina ngingaboni lutho olusolisayo. Hhayi kwathi ngelinye ilanga nje ngingazelele. Hhayi kwangiqhamuka ubaba womama okhonza la ekhaya. Wathi lo baba ufuna ubaba wakwami. Lo baba uyajuluka ngisho ebusweni uma emnyango. Angithi ngena baba ngaphakathi, hhayi ubaba akafuni kwangena, akanamusa ubaba. Hhayi ngimcela ubaba ngithi hhayi bo baba nakhu ubaba ubani ekudinga. Hhayi ubaba lo ngaphandle akasalindi kwababa ukuthi aqhamuke akhulume kahle. Ubaba useyabhavula umuluka. Uthi uyakholiswa, uthi uyakholwa. Wena ulala nomfazi wami. Hayibo. Umfazi wami ukhulelwe namhlanje, ukhulelwe nganyaka. Hayibo. Lokho namanje ngathi ngiyamuzwa lo baba esho lo yinto. Ngaze ngezwa ngiveva. Ngeva namanje lento ngiyayizwa. Ngazi ukuthi iyenzeka kuyimanje. Ngezwa ngiveva. Ngangazi ukuthi ngiye etoilet noma ngenze njani ngatatazela ngaphuma ngiyochama emva kwendlu ngithiya ngaphakathi etoilet. Yahamba ingqondo. Hayibo ngithi mengithi ngiyayilayelisisa
ubaba kuphika kwasanike. Hayibo. Indaba yankulu kwaze kwagcwala abantu egcekeni kwami. Kwagcwala abantu egcekeni kwami. Ubabela. Ubaba nangu la. Ubaba uyavutha. Mawuzama phela ukuphuma njengonkosikazi umehlisi uthi awubaba kwenze njani? Ubaba uphika kwasani. Ubaba uphika kwasani ubaba lo. Unempakamo kakhulu nomnyeni wami. Uyaphika. Kodwa futhi uyambona ukuthi uphika nje ngenkulu futhi impakamo. Umyeni wami umuntu ongeke ngize ngimchaze ngangithi ngiyamazi. Kanti ngeke namanje ngingabe ngiqamba mase ngithi ngiyamazi umkhonyana angimazi nje. Okay, so manje lo baba usefikile-ke uyamemeja uyathetha yaphelela le ndaba. Kwawukuthi phela indaba kwawukuthi iyanda indaba. Yeah. Sekuvela nabanye. Habe. Sekuvela nabanye. Bathi impela ubaba uyakwazi ukuthi alale nabo ubaba. Baba uyalala nabo ubaba. Ima, ulalaphi nabo? Ulalaphi nabo? Ubaba ulala khona la. Kuphi? Phambi kwekhala lami angiboni. Angiboni ngoba phela shuthi lesikhathi behambile lesikhathi bese sigodlweni beyokhotha izinto ezinjalo. Ubaba ubuya enza izinto ezingale. Wena ukazi usola ukuthi-ke na lutho njengoba ngitshela ngithi mase kuthiwa ngichazela umyeni wami ukuthi umyeni wami umuntu onjani ngeke ngize ngichazele. Nawe ngoba usamazi. Nawe mase kuthiwa nje impela nje umntana wakhe uhlala naye impela ngoba kwayingane zazi ngazi ukuthi hayibo washintsha ubaba hayi uthi ushintshile futhi wayekwakuvela kuyena. Ima-ke angi-understandise le yomsebenzi wasekhaya. So ekhaya vele esontweni ngiyazi ukuthi kena khona besilisa nabesifazane. Yebo. So manje la besifazane abamithisa nalaba ayelala nabo babefika bezombheka ukhona nawe usedlini wena. Yebo ngoba phela ngijwayele phela ukuthi ubaba usiza abantu. Uyacelwa ubaba sicela ubaba ubani. Ngikhululekile ngoba phela futhi ngiyawabona ama-members enkonzo. So manje ama-members enkonzo mayingena esangweni akubingelela sawubona mambani. Kahle nje kamnandi. Ahamba esigodlweni ayazi wena ukuthi kahle nje kamnandi angibingelele kahle kamnandi nje engihlonipha futhi. Level of disrespect. Seqhamuka nje ibhomu nje ubaba nje usemithisa abantu besifazane abawu6. 6 wonke. 6 basenkonzweni. Basenkonzweni. Inkonzo ithini ngaleso sikhathi? Phela uyazi ukuthi kuhleze kunama-side amabili elifini. Abanye bamvikela. Abanye bamvikela. Bamvikela bathi udecelele isithunzi sakhe phansi. Kade bebona ukuthi bayamfuna abantu besifazane. Bazama manje nami ukuthi bangisondeza ngasekhoneni labo ukuthi ngithi ngivume nami ukuthi kudlalwa ngubaba. Abanye bami badonsa ngaleli cala abanye abashona leni abanye abashona le. Kwavele nje umuzi wami waphenduka nje into engayazi. Sure. Kwamuncu ngendlela eyisimangaliso ngafana nohlanya. Ngawuthi ngalo langa the first day iqala ukwenzeka lonto. Azange ngizize ngilala ngisho egcekeni. Ngangithuthumela ngangisaba nje. Kube ngathi sikhona umuntu ozoqhamuka nje angidulele ngenduku noma khona nje into ezokwenzeka empilweni yami. Ngiveva nje. Okay, ngifana nohlanya. Ngiyakubona isonto angithi-ke nathina especially indlu emnyama. Indlu yomfundisi ngisho noma kuthiwa ukhonzisaphi noma ikuphi. Like umuntu ohloniphekile emphakathini. Kunjalo. So manje umphakathi-ke wona-ke wa-acta kanjani usuzwa indaba engaka ukuthi hawu umuntu esimthembile singamthemba ngisho nengane zethu wenza kanjena kanti cha kwawukuthi nje phela kuthiwa nje asiyadingiswa. Naxoshwa. Kwathiwa nje sadingiswa nje siphuma siphele. Lapho nje ngifana nohlanya angizazi ukuthi ngishona ekhaya kuzothiwani ngasekhaya. Wena wadecide nini ukuthi uyamshiya? Phela ngadecide. Ngoba ngosuku lokuqala njengoba ngitshela ukuthi nganga-understand ilutho. Ngosuku lokuqala nje kwangavumi nokuthi ngimbuke. Khosi ngavele ngayikholwa lento ukuthi lo baba ngeke avele lo baba kahlanga phela. Ubaba ohloniphekile wasendaweni. Intombazane yesibili ayihlanye. Eyesithathu ihlanye kanjani? Bonke labantu wenzeni yena kangaka? Okay, ngiya-understanda kunomsindo abantu badiniwe but at the end of the day
nishadile. Ikhona lento le enazwana ngayo akhathi nishada. Hleli nobaba wasekhaya manje. Uyambuza le ndaba. Ithini response yakhe sekuyinina nobabili. Ubaba unempakamo ubaba. Unempakamo nje ubaba. Njoba ngike ngasho. Akakunikanga impendulo. Akanginikanga impendulo. Ubaba unempakamo. Ubaba uthi lento bekufanele ukuthi i-calling yakhe. Yona into uNkulunkulu kade emenzele yona ke le. Ukuthi amithise abafazi babantu. Yona into kade uNkulunkulu ambizele yona ke le ukuthi akazomithisa. Ukhona nje wena. Angazi ukuthi kwenzakalani enqondweni yakhe. Nina ingane ey'ngane ngalesi sikhathi? Hayi, zazingeningi iy'ngane. Zazothi nje kwamantombazane amabili. Athini amantombazane akho? Sasifana. Angeke ngisho ukuthi namantombazane ami athini. Amantombazane ami nje ayefana nami ehlanya njengami nje engazi ukuthi acabangani, angazi nokuthi asaba ngisho ukuphuma. So a whole asaba ngisho ukuphuma nje. Umphakathi phela usababunga ngendlela efanayo. Yebo. So a whole mfundisi uthi ke na bekufanele ngilale namakhosikazi abantu ngize ngiwamithise for uNkulunkulu. Kufezeke icebo leli uNkulunkulu amthumele wona. Akufezeke ucebo laNkulunkulu. Ngokulala nalabantu besifazane unempakamo akakaze axolise namanje till today akaze axolise. Akekho umunye umuntu one of the women abakhulelisa ubabuza ukuthi mhlawumbe wabadunga ngani. Yini le mhlawumbe ayisho kubona noma mhlawumbe kwathiwa bazokhulelwa izingane ezesiphiwo like yini akekho okwakhuluma nabo. Akekho ophumela obala nje. Akekho nje ophumela obala akhuluma into ubuvela athi ewangilutha. Ewangilutha. Awu wakulutha nje oyiwangalutheka ngiyaxolisa. So ngenzeka ukuthi nawe akhathe kubuka wakulutha. Ngenzeka nami ukuthi ngalutho. Kodwa ke phela wena waba negrace yokuthi ninashada. Wakwazi ukuthi angithatha ngishade. Sho. Okay, so manje ke amantombazana naye i-relationship nobaba? Lutho. Akanayo. Lutho. Usaqhubeka nomsebenzi wakhe? Njengamanje njoba nje sakhishwa nje phela nje endaweni. Umuzi nje wasala nje uyindonga kanjalo. Waphuma wabheka le ngaphuma nami ngabheka le nami ngibona ukuthi ngenze njani ngelife. Sho. Ngiyaphuma nezingane zami nami. Ngahamba nezingane zami naye waphuma wabheka le. Angifuni uqamba amanga ngithi siya contacta or asihlangani nje. Kaze kanzima. Sihlangani nje mina nobaba wami nje. Futhi ke uyayibona uphinda ushada. If uNkulunkulu ethanda. Ngcono. uNkulunkulu nje ethanda. Hayi, Ngcono. angifuni nje ukuqamba amanga. Mayeqhamuka ngoba phela asifani singabantu. Ukuthi ngoba nakho icala usibani bani owenza icala lokuthi sonke abantu ufana abathwala icala elilodwa. Into amantombazane akho wona akacabanga ngomshado ngoba phela samantombazane sesibuka umama nobaba. So manje mabebona ubaba wabo ebehave kanje bacabanga ngibona ngomshado. Amantombazane ami confused. Amantombazane yami nje confused njoba nje njengamanje. Asingile. Hawu bakithi. Asingile Bayasaba. ngoba babemthanda kakhulu, bethembele kuyena kakhulu. Basengile nje. Amantombazane akho mangakanani? Iy'nkunqela nje zey'ntombi zikhulile nje. Baneminyaka mingaki? Oqala una 25 years. Owesibili? Owesibili una 23. I hope ke na mhlawumbe ungabatholela noma i-counselling yabo. Ya, izinto enjengalezo sengiyisukumele. Ya, sengiyisukumele. Khona la kade ngisathola khona ngisahamba khona nabo bobabili. Yo. Yazi yanzima indaba. Yo, yazi silinyazwa abantu esibathembile. Silinyazwa abantu esibathembile nesibathandayo. Lapho ngiyacabanga ukuthi kena nomphakathi wobuka nje ukuthi hawo. Yazi khona I'm sure nomama angenzanga lutho nabo baphoxeka. Uthando umuzi nje ofuthi njengoba ngikutshela ngithi mina zange ngize ngisoye lutho ngoba ubaba wayengithanda wayengithanda ubaba. Thanda kabi. Yo, hayi. Engihlonipha, hayi mama, uyabona nje. Ngiyabona nami ngitshela nje ukuthi singaze ngamthola umkhwenyana. Shuthi ngcono sithola amahlanya ngoba usukwazi ukuthi uhlanya lami lolu.
Laba balungile ababheke phansi usukethi nje uGabhadiya ngizombamba lo. Ngizomkhombisa Ngizokukhombisa ukuthi mina kahle kahle ngubani kumfoka bami. Yo, hayi. No Nhlanhla, asithembe ukuthi uyophinda uthole uthando futhi. Hayi ngiyathemba. Hayi uzothola and I'm sure uyothola umuntu ke no oyonke into oyifisayo ozokunikeza yonke into oyidingayo. Ngiyabonga. Hayi ke nalabo abantu besifazana abakhala ngokuthi baluthwa. Yo, hayi kwesisikhathi phela lezi zinto lezi nayo emakhambi ayayawele ezandleni ezironke. Yebo. Ngoba ngenzeka ukuthi wayinaso ngempela isiphiwo. Bathi waseba negreed ukuthi ha abafazi abantu abangaka ziphathi thatha okuthathayo. Yo nonyeza lababukeli beBlack Life TV noNhlanhla ukuthi walinyazwa umuntu ayithenje ngisho na umphakathi okusho ukuthi khona naba babona ama-saints bakithi abazona iy'ngelosi bayingrosi bakithi so thina siyawuthwani na. So Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLongstar ngithanda kakhulu.